Uma usindisiwe, owasindiswa kuye, kwamele akwazi wena, ngoba awukwazi ukusindiswa kodwa owasindiswa kuye wena akakwazi. Ngamanye amagama sinabo abazalwana abasindiswa kodwa abathandazi. Ngamanye amagama sinabo abazalwana bakhala-ke emabandleni kodwa ngasese uNkulunkulu akayazi even nenyembezi lomzalwane. Ngamanye amagama bafowethu, insindiso iphakathi kwakho noNkulunkulu. Uma usindiswe kuNkulunkulu makakwazi uNkulunkulu ukuthi wena usindisiwe umntwana wakhe. Kungabi ngathi wena uma usindisiwe usindisele ibandla, kwamele abantu bakubone, kwamele ushise. Ungashiseli abantu. Lento iphakathi kwakho noNkulunkulu. Ubudlelwane kumele ubakhe bube bukhulu, linabo obukhona phakathi kwakho noNkulunkulu ukuthi uma ibandla lingekho, uma umfundisi engekho, uma kungekho abangibukile mina ngiphila njani noNkulunkulu. Lento ifana nokuthi umyeni apraise unkosikazi wakhe phambi kwabantu, noma unkosikazi apraise umyeni wakhe phambi kwabantu. Kodwa labantu uma bebodwa, it's a war. Iyafana-ke enqamashi lento yokuthi abantu bampraise uNkulunkulu ebantwini, kodwa uma bebodwa they are saying nothing to God. Uma usindisiwe, make an introspection ngawe noNkulunkulu. Uzobuya ulibona ibandla ukuthi wena unjani ebandleni. Now it's about you and God. Uma ninobabili, uthini kuNkulunkulu? Ingabe kukhona okukhuluma kuNkulunkulu? O uthini ebandleni? Uma uqeda ukuthula ebandleni uyothini kuNkulunkulu? Ngoba lento should be more, what are you saying to God more than the church? Asikhulumeni kakhulu noNkulunkulu. Kungakho baningi abantu thina sibachwenisaka abasemabandleni abangashisi, esisho njalo sithi abashisi. Labo bantu abashisi ebandleni kodwa uma basekusithekeni noNkulunkulu, uNkulunkulu uyamazi lo muntu. Yawazi umthandazo wakhe.